Shembe mayefika ekhanda ibandla lemnazaretha uthi nina abathanda ukubheka umhlaba kanje umhlaba nje ubungawo kanje ushembe nje obe esiqoqo uqoqele emhlambini kanje ukuthi le ndlela ingumkhondo omncinyane iyesula amagwala ushembe into afika ithatha wathatha isiko lonke lomzulu umuntu omnyama wasekuhlukanisa nokukholwa ngoba bathi abantu abaningi sebekholwa bathi uma usukholwa lahle isiko yabona khona abantu abazothi ukuthi ukholwa nje phansi ungaphinde isifake ya futhi ungaphinde uhlabe ekhaya sekuphambene manje usheshe uhlanganisa isiko nokukholwa ukuthi uma umzulu ekushiya umzulu manje abantu babethatha ngathi manje singamazulu sekufanele siye kwethu umzulu bakithi kwaZulu cha ngeke uze ngeke uze kwenzeke njengoba umzulu nje kuhlatshwa ekhaya wazala kwenziwa nengane yakhe iyokuhlelele fundisa umntwana ngendlela ayoba ayoba yiyo uma esemdala ungatholi futhi ekabuhlala uthi usumdala uhlala so uzithakazela uma uwasha iy'thakazelo zakini awukwazi vele ukusuka kuyona ngoba uma ulahla usiko ulahla isibongo uma usenesibongo usathi mina nginoyibani bani kanoyibani bani usathinta abantu abangasekho so awukwazi ukulahla usiko ulahle imvelaphi yakho uma uwuzulu angeke ukhulume isizukulwane zakho kodwa nje thina amazulu sasizalwa singamazulu singamazulu namhlanje siyolala kwamhlanje singamazulu Njengoba ngibona ufake le mbuzi le embala mbili ngiyathokoza ukuthi namla ngoba wabakho bakushiya nengane yakho uyishenza imele hayi ngane nami sithi sengiyibona phela ngoba bani isibongo sibona phela ngoba la bawubona ke sishele isibongo sakho esisha esinganazi iy'thakazelo ngoba uma uney'thakazelo awuney'thakazelo zakini uneki noma ungasidluliso kodwa usiko uma uwuzulu ngabe ungakulahli mina mina ngiyikhethi inkomo ukuthi angiyinkonzo lokuthi angiyinkonzo lokuthi kodwa usiko usulahla uma kukhonza ngithi inkomo kodwa usiko lwakini kwenu ungalilahlise umuntu ngoba uzohlangana nabafana abagoyicathulo ezinde ebheke phezulu kanje bethi bethi ulahle kwawo bekuthukutela ukuphahla besithunge lapho emgwaqeni uzoshayiswa umuntu ngesithukuthu lapho ucasuka abanikazi bale abantu bale bakale umuntu akolahla umuntu othatha le wenze kwakuwe wena yenze kwakini Masuke entweni yakini. Masuke. Usuwumuntu. Wayevele uNkulunkulu izifiso zibe ningi. Cha. AmaSwazi anosiko lwawo lwamaSwazi, amaNdebele anosiko lwawo lwamaNdebele, amaMpondo, abeTswana, abeSuthu, amanyaza, ngisho amaNigeria anosiko lwakhona, ngisho amaTshana anosiko lwakhona. Thina singamaZulu, sikhuluma isiZulu, sikwaZulu. Uma sihamba futhi siye ezulwini, yabona ethi iqonde yonke le nto. Uyayibona indaba? Hayi.